uJesu uzele ukuzosindisa olakeni lukaNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Ingakho masithi siyakholwa sisindisiwe. Ngiyakholwa ngisindisiwe ngithethelelwe izono. Alibonge igama leNkosi. Ngangiyinsizwa nje yasemathenjini. Alibonge igama leNkosi. Nami ngithi ngihlakaniphile. Alibonge igama leNkosi. Ngiphila ngiphila futhi ngangimtshela umuntu ngithi uvumeleke ukuba ufuna ukuba nesithembu ufuna azocela kimi ngoba mina ngasebathenjini. Alibonge igama leNkosi. Kodwa wafika uJesu ngegama leNkosi. Haleluya, lambuleke ivangeli. Anginakho okuningi ngegama leNkosi. Angikwazi nakudlula ivesi kodwa ngibonga into eyodwa ukukholwa. Alibonge igama leNkosi, ukukholwa inkosi uJesu. Alibonge igama leNkosi. Zake sahlasela bamongameli. Sihlaselwa ngawe. Kwathiwa sophuca ukushumayela. Ngakubeka vele masifisa ukushumayela ngisasuka imali onjani. Thathani ninje nokukholwa. Alibonge igama leNkosi. Ayikho into ebalulekile empilweni yomuntu njengokukholwa inkosi uJesu. Alibonge igama leNkosi. Amen. Ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Futhi kunento efanele siyigajeke bazalwane sesikhona endlini yesonto kodwa singagcini siphelele ezihlelweni zesonto kodwa sifinyelele ekumazini uJesu eyinkosi nomsindisi. Alibonge igama leNkosi. Kuneculo beliculwa abazalwane labathumisi lithi abanye bayosala beshumayela, abanye bayosala bethandaza. Alibonge igama leNkosi. Can you imagine uJesu esebuye elanda ibandla lakhe ngisale epulpit ngeBhayibheli. Alibonge igama leNkosi. So-ke uthi umhlabeleli yeka inhlanhla yokwazana nomhlobo onguJesu, hhayi ukumazi yena engakwazi, kodwa yeka inhlanhla yokwazana naye. Alibonge igama leNkosi. So-ke bazalwane ngiyambonga uJesu. Ukuthula bazalwane ngubaba ngegama leNkosi. Thula bazalwane inqondo inqondo yami iguquliwe. Thula bazalwane lithi lenkosi Romans chapter 12. Ngiyanincenga bazalwane, akakhulumi nabantu abangaphandle, kodwa uncenga abazalwane. Ngiyanincenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu ibe iminikelo ephilileyo, engcwele, ethandekayo kuNkulunkulu. Akayanga ejoyintini, akayanga ngaphandle, kodwa ungene khona ebandleni uzocenga abazalwane khona okurongi bayakholwa babona khona okurongi khona okusilele. So ngiyanincenga bazalwane ninikele imizimba yenu ibe iminikelo ephilileyo engcwele ethandeka uNkulunkulu bese ingqondo iyaguqulwa ngogama lenkosi nikwazi ukuhlolisisa okuyintando nokuthandekayo kuNkulunkulu. Thula bazalwane. Athi uJesu mangabe sifundisa emthandazweni athi mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. So uNkulunkulu akasifisi izinto eziningi kodwa ufuna abantu abazophila intando yakhe. Hhayi abazoyikhuluma, abazothi mayenziwe intando yakhe. Haleluya. Haleluya. Siyabonga bazalwane Jesu. Ngabonga uJesu owadela ubukhosi bakhe. Can you imagine? Lithi-ke wayengulizwi ekuNkulunkulu, enguNkulunkulu, konke kwavela ngaye. Alibonke igama leNkosi. Kodwa wathi mesebona isimo esikhona phakathi kwabantu noNkulunkulu, wadela ubukhosi bakhe. Haleluya. Wadela ubudalifa wehla waba ngumuntu ebantwini ukuthula abazalwane waphila enyameni alibonke igama lenkosi ezolanda mina yabona njengoba sila silandwe inkosi yethu Jesu. Haleluya. Ngeke ngithi uMaria waba i-transport ukuthula abazalwane waba ne-transport kuthiwe umama kaJesu kodwa akuyena umama kaJesu. uMaria wadalwa nguye uJesu uqobo kodwa wayesechuza ukuthi nansi transport engizokwehla ngayo ngizolanda umthembu. Haleluya. Ukuthula abazalwane. Nakho nje okuningi, anginakho okuningi bazalwane. Angiziphakamisi ngokukholwa kodwa ngibonga umusa ngoba without uJesu ngaba ngisakwazi ukusho ngiyakholwa ngisindisiwe ngaphandle kaJesu kodwa ukuze ngikwazi ukuthi ngiwasho lawa mazwi ngiwathola amandla ngiwathola kuJesu kusho njalo alibonga abantu ngoba lithi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babizwe ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu so amandla okusho ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu sisindisiwe siwathola kuye uJesu bakhona-ke abawasho bengekho kuye kodwa siwasho sinesibindi thola bazalwane noma sinale nkonzo sisilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo haleluya ukuthula bazalwane Jesu inkosi ekuseni ukuphuthuma sizoyezwa lenkosi.